Sanibonani bantwana ba oNyazi. Ngiphakamisa injabulo enkulu ukuba khona kwababa lapha eKhenan. Sibona imehluko ikhona empilweni zethu ngenxa yokuthi ubaba uyakwazi ukusikhangeza isinkwa, sikwazi ukuphakela ingane ikwazi ukuya esikoleni. Njengoba sikhona nje la sibona siphilile kakhulu kuba khona kababa, ngoba sikwazi ukuthi senze imisebenzi yethu ngezandla zethu ikwazi ukuphumelela ngenxa yokuthi khona ubaba. Siyabonga oNyazini. Ngiyabingelela enhla nasezantsi. Ngiyabingelela kakhulukazi amaNazaretha agubuzela umhlaba wonke. oNyazi lwezulu ebuhleni bamaNazaretha. Ungogi ngokwamahaye. Ngizala umfundisi lapha enkandla. Kodwa ke kulokho ngosihlalo wesiqabetho senhlala amafini, critical thinkers. Citha buchopho zaleli bandla ezazi ngokujula eziphethe content ne-literature leli bandla. Lapha ngaphakathi ke njoba nibona kodwa ke ngisemhlanganweni waseKhenan, umhlangano njalo owenziwa unyaka njalo ngoJanuary oba inqopha mlando. Ngiyafisa ukuthi ke njengesiqabetho sinikeze ukuthi ke sibone kanjani ke thina nonyaka uhambo oluholwe umnikazi eintatha 2:30 ngomhla ka3 kuyo lephezulu. Sisuke ebuhleni sizezofika lapha eKhenan. Sibone imanga nemangaliso, umhlangano uhambe kahle ngendlela emangalisayo. Umnikazi ewuhola ehamba phansi, ehamba nathi uNkulunkulu wethu, ehamba phansi ngenyawo ehamba nathi. Baningi abasindile ezifenebe baphethe, baningi abakhululekile ezingcinambeni nasemaketangweni ababophile. Ngiyibala inkinga zabantu nabantu. Sibone inqwaba yabantu nabangakholwa bekuthakasela ukuba bezoba ingxenye yalolu hambo pilgrimage olusuke ebuhleni lazazofika lapha eKhenan. Sibone namakhosi ikakhulukazi isilo samakhoye Sun ebesiqhamuka lena Eastern Cape siyingxenye yethu ubaba uDekok ukoke. Konke lokho kusithokozisela kakhulu lebandla masekubona thina ke njengesiqabetho senhlala amafini siningi izinto ke nonyaka esizibekile eqhulwini. Ngeke ngiyidalulo kwamanje, ngoyidalulo uma seyihambe yonke iprocess. Njoba namhlanje nje kade sinenhlanhla eyasehlela saba nomhlangano nobaba enersiwe. Siphinde futhi sabonana nobaba namhlanje saba nomhlangano. Saphinda futhi saba nomhlangano nabafundi sibalele bandla abakwi-executive. Siyabonga konke kuhle kudelile. Sihlezi ke silindile, sizilile ukuthi umhlangano uma uphinda futhi umkhumbe udonse umnikazi wawo, umphongolo wezivumelano udonse usebuhleni, siphinde futhi sibe ingxenye. uMangcobo kwaMsane eMtuba kwaThulubuke. Nenzani lamkhokheli? Siluka ibopho zokwenza iqhugwane lenkosi, zokuthunga iqhugwane lenkosi. Sisemsebenzini woNyazi. Nathi sifuna izibusiso, sithola izibusiso eqhamuke uNyazi. Sibusiseke nathi siphile. Njengoba sigula nje ufuna siphile, ngoba sisebenza umsebenzi wenkosi. Sikhululekile, siyajabula ngoba senza lento. Amen ba. Mamyaka kwaMkhizelo eGreat Town, Thempeli igugu lethu. Singaphakathi la emzini kaBaba, sakhe izibopho zokuthunga iqhugwana likaBaba. Sizocela izibusiso kuBaba ukuba asikhulisele abantwana bangamhlubuki uShembe. Siyamthanda uShembe, nabo sicela ukuthi abantwana bamthanda uShembe. Amen. Umkhokheli uMambatha lo wakwaSimelane eThempelini ethanda izitho ehluhluwe. Sisemzini kaBaba sikhande izibopho ukuthi nabantwana bekhule bazi kwakukhona izibopho. Khona manje abangasakwazi ukweluka. Ubaba usivusezela entweni ukuthi noma sekufika okusha kodwa asazi imvelaphi yethu lazivela khona. Njengoba ethu baba sibhince sifaka idwaba, omunye ngahleka ukuthi izibopho zani khona nizindle ezenziwa ngezibopho. Kodwa ke la uShembe ngoba uzosifundisa into eyenziwa kudala namanje sisaqhubeka nayo. Siyabonga. Khokheli uMamngomezulu wakwaZungu eThempelini eMthethweni kwelasemdletsheni ehluhluwe.
ngoba ngeluka lesi sibopho nje ngiluka isibopho sokwakha uguqa wenkosi lapha yana. Lapha kunamagugu ethu khona, sinamagugu ethu lapha oNyazini. Selukela uNyazi lusipha ibusiso, lusipha ukuphila, lusiphilise. Uyabona basenza lezi zinto nje sikhanda ukuphila esikuphiwa uNyazi, siphile kuphile ngisho imndeni yethu basiluka izibopho nje, sibopha amadimoni onke aphuma phele. uNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu lwathathe lwaphosele ngaphandle sisale siphilile. Amen. Ngumkhokheli biyela eMsingathop, ithempeli lami elihle ithemba. Lana sabakhokheli seluka izibopho zokufulela intambo yokufulela uguqa kababa. Sihleli sabakhokheli siluka nje, siyathandaza sibika usizi ukuthi uShembe asichithele usizi. Njoba senze njena sinethemba lokuthi uJehova uzosipha izibusiso ngoba siyamazi uShembe wethu unamandla kakhulu, uyaphilisa, uyasukumisa neshosha nakho konke. Nathi siyathemba uShembe ukuthi usizo olusemakhaya ethu uzolinqoba, uzolichitha. Amen. Ngicela ukunibingelela. Ngumama Mngomezi namadida wakwamngomezulu eCharlestown. Thempela lami ithandazani thempela. Ngoba nginebe la, nginebe ngegama elikhulu la uNkulunkulu wethu uNyazi lezulu wasebuhleni bamaNazaretha. Ngiluka izibopho la, ngiluka izintambo zokwakha uguqa. Njengoba ngibopha le ntambo, ngiluka le ntambo, ngiyathandaza ngibika lonke usizo enginalo nokuthi uShembe asikhumbule eSouth Africa nabantwana bethu baduba imizi bahlala etradini asazi konakalephi. Sicela usizo olusembethe ngaphansi komthunzi welanga eSouth Africa luchithwe lonke. Abantu bethu badla idakamizwa, baduba amakhaya, bahlala emaphayiphini, bayasigangela singabazali. Thina masindlule emhlabeni imizi izogadwa ngobani? Ngoba amathemba ethu akubo. Manje size uNkulunkulu sizoceba lo sizo olusembethe eSouth Africa. uShembe uzosisiza, umkhululi wezibosho. Nabangatholi bathola, nabangaboni nempumputhe, nabaphiwa iqalekiso bangahlukanise ekuzalweni kwabo. uShembe uyabakhangeza. Nami nginethemba ngoba ngiguqe la ukuthi khona okuhle engizokufica ekhaya nokuzokwenzelela. Ngiguqele nabazali bami imndeni abahamba bengambonanga uShembe. Ngithunywe yibo la. Ngicela ukuthi uNkulunkulu kaShembe angihawukele. Ngenze kahle phakathi kwalomuzi. Imndeni yakithi ingakhishwe ezulwini ngami. Ngingumntwana. Inkosi yawubuseni kuzwile. Ngiyayibongela. Ngiyabingelela nami. Umkhokheli lo ucele uMazuma endaweni yasePortcheston kwaDweshula ngaphansi komzumbe Sekhet. Ithempeli sekhumbulani. Lana siluka izibopho zokwakha uguqa kababa uNyazi lwezulu singabakhokheli. La kusho ukuthi siyathandaza, siyacela uNkulunkulu uShembe wethu uNyazi lwezulu akwazi ukuthi ahambele emndenini yethu. Imndeni ke ngokuxake kwakho nje wasithunyiwe la, sithunywe abazali bethu, sithunywe okhokho bethu ukuba sizobakhonzela. Manje kufanele basisebenzeke ukuze uNkulunkulu abe khona eduze kwethu oUnyazi lwezulu. Sicelela ke nabantwana. Abantwana bethu abakuthanda ukukholwa. Abekho la sikhona. Nje wasiluka nje sicela uNkulunkulu ngalezibopho abadonse ngezibopho zakhe zothando, ababuyisele phansi kwendlu yakhe yokuthandaza. Sithandaze kanye nabo ukuze sithi noma sesidlule emhlabeni sazi ukuthi bakhona babiqhubha leli vangeli ngoba osewudlule emhlabeni uthembele kwabakhona emhlabeni njengoba nathi sithembele kwalabo sebedlulile abasetshenzwa uNyazi okuyena babona umhlaba wonke. Ngiyabonga, inkosi ibusinezulu. Amen. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uNyazi lwezulu. Lo khulumayo umkhokheli uMazungu wakwaNdunakazi ezwini lenkosi kwaMaphumulo. Njengoba silapha nje sizolungiselela indlu ebizwa ukuthi uguqa yoNyazi lwezulu esizonxusa ngazo ukuthi
njengoba seluka lezi ibopho nje uNkulunkulu kaShembe sikhumbulele nabantwana bethu behlubuka uNkulunkulu abadonse ngalezi ibopho esiyilukayo phakathi kwalendawo. Esikubonga kakhulu kuba uNkulunkulu nje esithwalile nasemhlanganweni sesibadala kodwa wasihola saze safika phakathi kwalomuzi wakho ingcele. Sicela ukuthi njoba sakha kanjena nje nasemakhaya ethu bekulukhulu nokuthi kwakheke ebese kukwazi ukuthi kwakheke kube nempumelelo. Abantwana bekwazi ukuthi njoba belinde nemphumela baphase baqhubekele phambili bathole nemisebenzi. Inkosi busiseni kuzwi. Lona khulumayo uMamkhize wakachili umkhokheli wasenjabuleni kwamaphumulo. Lapha sihlangane singabakhokheli siluka izibopho zothando lokwakha umuzi wenkosi yethu uNyazi lwezulu. Ningasho ke bantu basezweni ukuthi antu uNyazi uhlala endlini yakhe ngezibopho. Cha, umsebenzi kamqali wendlela lo esikuwona asikuthathi phansi, sithatha umsebenzi omqali wendlela nelanga lamalanga kuze kufike phansi oNyazi lwezulu. Sicela kuNkulunkulu sekuphanje njoba silapha nje ukuthi lo msebenzi esiwenzayo nasemakhaya siwashiyile siphumile emadokodweni esikuwona sathi size emhlanganweni kuba idalwa ezikhona esishiyile emakhaya eziphefumulayo nezilelo thundu lomhlaba uNkulunkulu wasekuphakameni oNyazi lwezulu ahambele kuzona ukuthi konke okungenzeki siyathandaza njoba silapha nje. Sicela kuyena uNkulunkulu omkhulu oNyazi lwezulu kuba ahambele emakhaya sikuwona noma silapha futhi alokho esifukamele njalo nabantwana sibashile emakhaya. Konke okungenzeki siyacela uNkulunkulu asekuphameni kwenzeke ngothando. Sicela ukuthi uNkulunkulu asiphe inhliziyo sikulahle konke okusemakhaya. Sazi ukuthi ndoba silapha nje singacabange emuva. Sicabanga lapha esikhona umsebenzi kaNkulunkulu siwenze ngothando. Inkosi ibusiseni kuzwile. Amen. Igama lami ngumso wakamkhize ngisuka ethempelini ithulasize phansi kwamkhokheli uGumede nomshumayeli uGumede. Namhlanje ngiseKhenan isonto lokugcina siseKhenan umhlangano waseKhenan sovaliwe so sisemgidini sike so la ethempelini mangabe sihlangene sonke sikanje kuke kuvuke nasekuseni sihambe sosebenza sibuye bese siyabuya sizothola isibusiso emzini wenkosi. So namhlanje nje kumnandi sidelile sisemhlanganweni. Yebo ngiyabonga. Igama lami nguHlengiwe wakaZondi ngiqhamuka enhlindisweni ngaphansi kwamshumayeli umthethwa. Silana eKhenan emgidini kuzovala umhlangano. Siyaphupha nje izibusiso uNyazi izolo lusibusisile nathi siyajabula kuba lana siyabonga kakhulu. Sanibonani, igama lami nguThule kwakagabuza ngisabatha ethula sizwe temple lisempophomeni eHawick phansi kwamshumayeli uGumede nomkhokheli uGumede. Sila eKhenan entabeni sibuka imgidi kuhle kudelile. Sivukile ekseni sayoklina saphinde saya nasenkonzweni yasekuseni yavuka nathi. Njengamanje kumnandi kudelile sibuka imgidi awukho umgidi ongekho sibuka amakhosazane sibuka obaba injobo omama nangalaba khona ngezantsi siyabonga. Kumnandi eKhenan phansi koNyazi lwezulu Shembe is the way. Igama uNkosi ngiphile wakwaBhengu eMkhomazi. Cha ke siyalibonga uNyazi ukuthi namhlanje umgido ogcina phezulu kwentaba silungisela ukwehlika sibuyele ekhaya ebuhleni siyabonga kakhulu. Umhlonyelwe izibusiso kunyakaza namathambo kadalala ethi yilo lelizwe lisikhiphe esigodini sosizo mayifunda ivaliwe aqale wawumqalo wendlela ukuthi makusa kuphuma ilanga sikothe akusitheleni kwalo kuvela inkosi inyanga yezulu ebusisiwe imvula ngoba ekupheleni kwayo kuvela uthingo lamakhosazana bathi ngenana endlini bantu abami nanti izulu selihlomile kanti nanti noNyazi lwezulu selifikile bathi tetemuka bombela uyisiqu sehlanu mehla waphathelani ngoba ukwazi sakubona ebuhleni esihola njalo wasezulwini ebhekise kwabheka bezayo
kunjengokusho kwehlabelela ukuthi uzuhambe phambi kwabo kube mhlophe inkalo bengena belandelana bofuna ukuphila asina bededelana bekhetha inkosi yakithi enhle ebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu okuzwakale nendoda ikhala imemeza isholo phansi ithi kuphelele Nyazi lwezulu ngiyakuthanda baba noSiramaphosa ulibonile izulu engakhona wavuma noEsmahashule naye wavuma nobheka icele naye wavuma nongizwe emchuni naye wavuma nonke nohamba nibuye njengokhozi FM daba zethe kuzofakaza ngalolu Nyazi lwasezulwini abasemhlabeni abazame behlule kukulivimba abalivimbe ngapha lwaphuma ngapha bazama ngapha lwaphuma ngapha msebenzi yakho soyilobetsheni abasemhlabeni lotshwe emaphepheni cishani lomlilo nobasa lapho thena umlilo eswazi wabaswa inkosi inyanga yezulu umlilo oshisa ubuhanguhangu umagadle ephindelele ezitheni zakhe umkhanyiso esibani kunomoya umgudlo amagquma namathafa Shembe Unyazi lwezulu siyakudumisa baba Sanibonani igama lami nobuhle Nxumalo ngiqhamuka kwaDlushiya Temple eMpangeni sithanda ukubonga kakhulu kuShembe Unyazi lwezulu kusithanda sithandiwe eManazaretha siyabonga sibusile bezivuka ekseni siyoklina ibusiso zigcwele umzimba wonke Amen. Sanibonani igama lami nguNothando wakagumede ngiqhamuka eMpangeni ithempeli lami ikwaDlushiye umshumayeli wami umthembu umkhokheli wami umakhuzwayo sibusile lana eKhenan bekade kumnandi kakhulu siyalibonga noNyazi lwezulu nebusiso ezinhle sithi viva ngoNyazi lwezulu viva. Yebo mina unguthabani ke wakalanga ithempeli engikhonza kulo kusempophomeni ngaphansi kababa umshumayeli uNkabinde nomkhokheli uMati ngithi ngiyayibongela kakhulu ke ukuba khona la entabeni enkulu eKhenan since lokungafika umhlangano ngena ngangenza umtetele sasuka ngomhla ka3 sazofika la eKhenan sibonga kakhulu kuNkulunkulu besihlezi kamnandi kabi noNkulunkulu noma imvula nje bisidinda kodwa nje bekumnandi kunjalo sitholile kibusisa izolo uNkulunkulu usethe umhlangano uyehla kusasa siyehla ke sibheke ebuhleni ke lapho siyothola khona ibusiso zokugcina bese sibuyele emakhaya ke ekhaya kuseFriday ngaphansi kwethempeli eMpophomeni ngiyazibongela kakhulu ke oNyazini lezulu ngiyabonga baba Mina mnonhlanhla kaZwendi ngizizwa ngijabule kabi ukuba sentabeni yoNyazi sihlale kahle emhlanganweni uNkulunkulu siphile nebusiso
Bingelele umfoka Chiliza lo eMlazi Sabelweni Temple cha omunye abashuthi bakhala begcekeni sithanda ukuyibongela nje kuShembe omkhulu uThixo wethu usigcinile umhlangano wonke ade omkhulu ngaka January sashutha lamafota amahle akhe uThixo namhlanje ke sidindele nje izwe lesithethe noma yinini manje siphinde ekhaya ebuhleni siyathemba ukuthi uShembe ke uzosigcina inyawo ke lezi ziphinde futhi zikwazi uyazayi idodo bezanyuka iphinde futhi idodo bephinde ziphinde ezansi kodwa nje uShembe nje uThixo emkhulu njalo ekhaya ebuhleni ila sogcina mhlambe sifike khona ngiyayibongela